Mntakwethu Caroline, unjani mntakwethu? Eseve ngikukhumbula, sengikukhumbule kakhulu, angisakwazi ukulinda kuze kufike usuku siphinde sibonane. Uthando lwethu luya ngokukhula uma siqaqene nawe. Sinenhloso eziningi ngakusasa nawe mntakwethu. Sidalelweni nawe Caroline. Sohlala phansi mhlazane sisiqale impilo entsha, sabonana ngokusheshsha. Ngiyakuthanda mntakwethu kakhulu. Ngiyathemba usangithanda. Sala kahle, yimi owakho Zebo. Kanti uZebo usangithanda. Ngikhona manje. Kodwa kuhamba kanjani esikoleni? Awubeve kumnandi esikoleni Sithando. Awu, mina ngiyaphela. Yini ndaba? Ayi, ubaba. Yazi nje uba nongishisela esikoleni. Hawu. Le ndaba phela yemoto. Nami Sithando nindaba ezimnandi namhlanje zethu sobabili. Awu, ziphi? Phela sengikhulelwe. Hawu, ukhulelwe kanjani ngoba ngakuthenga ngathi ungasebenzisa amaphilisi? Awu, okokuqala sisafunda sobabili. Manje mina ngenze njani? Sizakwenza njani ngempela ke Sithando? Hawu, kanjani ngoba ngakuthenga ngathi sebenzisa amaphilisi? Okokuqala uyazi sobabili sisesikoleni. Manje mina nginalusize ngolenza kwena. Ngeke ngize ngikusize ngalutho. Usho ukuthi sohlukana kanjalo. Ayikho nami into engingayenza. Manje kenze njani Sithando, sokwenza njani? Ungcono siyahlukana kanjalo, ngiyakushiya ngiyahamba manje. Sala, ngikubona ngeke ngithandane nesilima mina. Caroline mntanami. Caroline. Caroline, mntanami. Mntanami. Kwenze njani? Ukhalelani? Ngikushiya uhlezi noZeb nje la endlini. Uphi? Sengibile mama. Manje pho wena yini exakile? Mama. Mntanami, lalela la. Nginguma wakho mina. Awusoze wamthola omunye umuntu ozokunceda ngaphandle kwami. Imina engikwazi ukulungisa amaphutha akho. Uyangizwa Caroline? Yini ukuxakaniseka ngalo uZeb? Ngiyabuza, msukulebala ukhala. Ukhalelani? Khuluma, sheshisa. Kwenze njani? Caroline.
Mama ungasafuna ukukhuluma nami, ubani omnye ozobuye ukhulume naye? Khuluma tshela uma wakho. Mama, njengoba wazi uthatha khona uZepho. Ya. Qhubeka. Ade ngimtshela mama. Ngitshela ukuthini? Sime ngisona. Isimo kusona. Isimo sini leso? Sheshisa qhubeka ngifuna ukuzwa. Mama sengikhululeka. Awu, ndodakazi yami. Ukhulelwe. Kodwa ungakwenza kanjani ungiphoxe mntana? Caroline. Wazwangiphoxa. Kodwa kade ngangikutshela ngithi lo Zepho wakhe ngimthanda. Ngizokwenza njani? Uqale nini ukwazi ukuthi ukhulelwe? Ubani ukutshela? Lalela-ke ndodakazi yami, ngizokusiza kuko konke. Noma wenze iphutha wangakwazi ukuthi umtshele uma wakho, ekubeni nguma wakho ngudade wena, akekho ubuhlungu engikuzwayo mntana. Ngizokwenza njani? Kodwa-ke ngiyakuthembisa ukuthi ngizokusiza Caroline. Ngizokucela-ke mntanami ukuthi unyamezele, ubekezele. Ngizovuka ekuseni ngiyokhuluma nabazali balo mfana. Angiyali mzela. Thula-ke mntana. Thula. Sokwenze njani manje? Kodwa Zepho, ushiyelani kodwa Zepho, ngikuthanda kangaka. Kodwa ngalalela umama. Kodwa Zepho, into yenzayo uxoxanise nomama nomndeni wakithi nabangani bami. Ngizokwenza njani manje?
Caroline, ngiphathele itiye mntanami. Caroline. Caroline. Kanama kuphi kanje? Ukuphi? Dokotela lokhulumayo. Imini bese simazibuko. Inamba yami usi-1861 Sunduzi Road. Ngisiza ufike ne-ambulance dokotela. Sengehlelwe isimanga lapha ekhaya. Shesha phuthuma. Siza dokotela. Yebo ngizokulindela. Ngiyabonga. Indaba zakho lesi sigebengu lesi. Kunjani mfana? Ngiyaphila thisha Nhlobo. Ugonyiwe wena la esikoleni. Yebo thisha. Gonyiwe mfana. Caroline. Nike nathintana noCaroline ngocingo izolo. Yebo thisha ngike ngamthinta. Akuqhubekeke mfana ungichazele kahle ukuthi lesi sithando sakho uxena sona nafika phi. Kabu thisha Nhlobo asiphathananga kahle naye izolo ngoba ngitheme ngikhuluma nawe ecingweni wangitshela indaba yokuthi yena usekhulelwe. Manje ngitshela indaba ukuthi usenenyanga ezintathu. Ngitshela udokotela kade enemini. Manje mina ngangaphatheka kahle ngoba ubekade azi ukuthi ngisanda uxoshwa ekhaya, ngixoshelwe indaba yemoto engayintshontsha ngoba ngifuna ukuthi sihambe naye. Manje uxoshiwe manje ekhaya nayo sengifake kwenkulu inkinga. Thula. Uyaphetha lapha mfana. Kanga ntombazana usuthi yona manje na ekufaka inkingeni kuwe wena inkingeni. Khathele igebengu ezinjengani. Ngiyakanga nabafana. Thuyela lapha ekolethwana zokufunda. Fene zokwela lapha. Kenzi ingane abantu inkingeni aphe ngane umuntu ayisekho manje. Feel ingane yomuntu. Feel ingane yomuntu. Ufunda isifundo lapha. Ngabokka. Lapha emhlabeni. Yabona ngoba umthetho. Nguyenzile lento kwangane umuntu ekulathazweni wephula imithetho lapha esikoleni lento yenzileyo izokudla unembezo yozufe ngithi-ke mfana ngiyakuxosha ngaphinde ngikubone lapha esikoleni hamba phumhambe lapha.
Nazi mhlola ngingevelelwa yini lena engiyibonayo. Hawu. Uthi imali yesikole sekhona. Hawu. Ukhiwe imoto yami abekho. Nemali ayikho. Hawu. Tracy. Shesha ntombazana. Sebonakele la. Bhekezile isigebengu sathatha imali yonke yesikole 1,000 yamarandi. Nokhiwe imoto yakhe. Ngithintela amaphoyisa njengamanje. Yebo, shesha. Yebo, thinta amaphoyisa. Yebo. Hello. Ngimsesha uJabule okhulumayo. Aw. Yebo. Aw. Khuluma khulu. Angizwa. Yeah. What? Ini? 1,000 rand. Yeah. Nemali yokuhlola. Hey, namhlanje. School fees. Uthi igama lakho bani? Zep Zondi. Zep Zondi. Ima kancane. Zep Zondi. Zep Zondi. Zep Zondi. Ungabe usinike bandla ikheli lakho. Uthi uhlala C block 178. 178, ja. Emlazi. Kulungisa uthungatha lo mkhona. Khona manje. Ngiyabonga. Salam. Ngabe konke. Hayi, sekuphinde kwenzeka la. Ngemphansi etshontshe ikhiya. Wantshontsha imali zasema-tuck shop. Ngakubala ngithi nje. Wantshontsha imoto. Wantshontsha imali kathisha omkhulu. Manje bathi bangasalento bangijoba besinika lento. Manje kufanele sibalandele. Hayi, uzodinga ukuthi sinyakaze. Besambe sibheke. Sinyakaze. Ngale kwaloko uzokwanala ukunika. Ja. Sinyakaze.
ushintshe. Wakho ushintshe mfethu. Yabona. Awubheke yonke imali yakishemkhulu nazi imbala zakhe ibile Uyazi ikhonto eyincane nje. Uyazi umfana mase abe isigamu njengalo mfana. Angazi impela ngaphatha kabi. Ngiyajabula ngoba umfana magama njalo isigebe. izinto zakhona lezo kodwa ke shuthi akabi kude kakhulu banazi isikhathi semoto sisekhona Hayi akabi kude. Somthola. Yeah, somthola impela. ake sihambe siyobuza lapha kulamadoda asebenza lapha ukuthi azambone ahlala sabona ndo Sibonana nje. ake ngibuze ngabe umbonile umfana wesikole efike eshayela leya moto eme lapha Impela uke wafika la ufike wathenga icoke kade mnda ayikho neyiphuza khona icoke manje nje ya ngiyabona usanda kunyamalala manje yayiphuza khona la kusho ukuthi mseshi sizomthola Asithi isikhathi. akabi kude kakhulu Sizomthola. mina ngizophuma ngishonele wena ushonele Kulungile. sibuye sihlangane nabo kusho ukuthi sizomthola Kakhulu sizokwenza njalo.
Ya, yiphi imali yakho? Yabo. Hamba kahle. Patengan. Alright. Patengan. Apa kabar? 7. 7. Father ni. Kabar. Okay kabar. Kabar. Yakube. Nice to meet you. Sure. Let's go to this. Alright. Let's go. Let's go. Mana tinjal. 5. Bye. Fine. Apa kabar? Jalil. Apa kabar? Ada. Sasa lagi. Hey. Indo ni belum sudah. Setuju. Kopi, Gonzalo. Kopi. Oh, sobona. Hey, nanti uqinile man. Hey, kanti wena lona. Hayi kuhle man. Hey, tu start up sihle kangaka. But into zakhona ungahlupheki. Inhle lento Nawe man. thola nje ngelinye ilanga umuzwana Hey, nawe. kuhle man. Hey, ngiyajabula man. Asambe sendlini. Oh. Sambe. Selamat. Oh, siyabonana lo. Yebo kuthina. Isikole, eyasezani man. Come Hey, on. abazawazi meningi kodwa. Hey man, yasikole lesithithini. Hey man. Oh. Yini kwenzenjani ekhaya? Wena mfowethu ungawari noma ukuthi sengisuke ngahamba kakhulu ngala yabo. Manje ngendlela engabe ngakhona umuntu oke yabo. Wazama uphazamise yabo. Kodwa ke ungahlupheki wena mfowethu. Yabona ngendlela engabe ngayo athi ngisawuzama inyuka mfowethu angifeni ubhiya mfowethu. Hey ngisebenzile inyuka mina ngibheke. Awuthi ubhiya ohodla la. Udlo ubhiya lapho mfowethu. Kodwa la angenzile imali angawari. Umtholela ikhokapi. Hey, ayisazani. Ngiyatshela mina mfowethu. Hey man, hey, that is khona kulomhlaba mfowethu man. Sekhona kulomhlaba mfowethu. Kuhamba kanjani kodwa mina igame? Sikhona isithithini manje siyathithise. Sikhona isithithini. Yeah, 1 rand, eh? Oh yeah. Hey lokho man. Kuyashisa man, indawo isime sikusona mfowethu, asinazi ibandisi. Ungahlupheki mfowethu, yabona nje uma ngabe ngithola into ezongiqeda ukoma nje mfowethu mina ngikhenye mina mfowethu. Yabona nje ngizophuza nje lo bhiya kulutho lokho yabo. Oh. Bona mfowethu ngicela ukubuza. Uke waboshwa ngala ijele laseSaniyota. Yeah. Engaba khona lapha ne? Awukusho Usually, sura 61 ka 73. ngaba kuthiwa wena uBrazil Mtiki. No, wangasiniki. Wena, wasibuze bafethu. Usho ukuthi manje ngoba kuthi kwakulenye ibra ethi uBrazil Mtiki angiboshwe nayo ngegame ukutshontsha imoto yabona. Manje le genge lena nomthaka lo wayeshayana blind shaya ngempela mfethu yabo. Bona manje indlela eshaya ngayo wayenomuntu onjeni yingakho ngikhumbula yena manje yakushaya bona. Hey, uyakwazi ukushayela imoto. Kakhulu. Ngoba manje sinomsebenzi bana ngifuna ukuthi usisize kuwo. Manje ufuna kube uwena ozokwazi ukuthi ubambe kulo ndawo. Awu. Hayi kulungile mfethu. Kulula lo. Yeah. Ngithanda ma uzoba kunye nathi. Ya uhambe uyokweba imoto. Masubuye nale moto. Sizohamba nawe sihambe siyo phambanisela umthetho kancane siyorobha esinye isitolo. Sizokwenza imali enkulu. Nawe uzothola ingxenye yemali. Ngifakeni kulungile. Hey, watch it.
Ngizangishiya kodwa imoto ngizobuya nayo khona manje ngokushesha. Hey, Thembeni. mfana man, mawungasuli lokho ngempela sesithembele kuwena. Ubuye nemoto mfana. Hayi ngizokwenza kanjani? Sure. Yabo. Hey. Hey, Elijah. Hey. Ngiyamthemba lo mfana mina, yazi? Sasithole into ngalo fanele. Yeah, kodwa angikwazanga uba khona ikhesi sisemahlombe manje siqhamile search. Ngeke sithathe ikhesi ka Mr. Went to the inspection. Khona ikhesi senze. Yeah. That's right. Yeah, bye. Okay. Sabona. Sawa inspector. Kunjani? Ah, squad. Usadlala nale ntombi futhi? Hawu. Uyazi phela isimangalisi. Kodwa indoda endala edlala nento ey'ngane le. Phela into ey'ngane le. Wena njengoba udla usikilethu. Uyazi uthini? Nawu ubhemgwana, awufuna kade nto. Bamba isifo la. Phela mina ngiyindoda. Ayikho indoda engaba ngithola isifo kwaye into yamadoda wasendulo. Mina ngizatshela utrainer wami. Ngangishaya isibhakela. Wathi angokushinga la ukuze kuqine imhlathi la. Qine la. Ikhona imhlati aqinisa inomfi le? Yeah. Awusho ihamba kanjani? Udaba lolukaze kuzona isikele yaqelisa. Uyazi ukuthi la Pelica Motors la. Pelica Motors. Imobeni? Yeah. Idodo leli livule lokho zami iZep Zone yena sikhuluma ngakho. Sibhekeke. Sekwenze into eMlazi Block C number 178. La sebulela indoda la igama lawo lokho zami. Hendrik Brown. Ngikhathi zabo 5:30 ntambama. Enye futhi i-charge yakho. Into ezolo le? Yeah. Nemali etshontshiwe kathisha omkhulu. Uyafunda lo mfana. Utshontshe 1000 rand. Ngiyeke bazali bakhe izolo bani. Ebusuku bathi baphathe kabi kushiya kwakhe lokuhambe ekseni. Bathi kodwa bayacabanga ukuthi ubangani bakhe emgababa. Bazeke banginika ifoto yakhe. Bathi uyena uhambe ngathi uphatheke kabi uhambe wakhe. Bona bephatheke kabi. Bathe uyebangani bayo emgababa banginika nayo amafoto. Ila esengane khona. Oh, ngiyabona msikele wena. Nayo ifoto. Awubheke ngishama sa. Ngihlekelele. Hayi, sazohamba inspector mpela. Kulungela senze nje ake sishiye lokho, ake sinyakaze ngoba nelanga lifishane nje. Asanga. Ngifuna ukuba wena wena. Ngokukhombisa ke namhlanje. Beka phansi lezo zinto. Shayela phansi ngibambisa. Ya. Ngicela.
Ya, letha la. Tele. Ya, ufela kwami. Awusithanda. Yabona uthando lethu selukhulu kakhulu. Sesiningi isikhathi sithandana. Abantu bayakuzonda, basho lokhu nalokhu, bahlebe nangami. Mina kodwa ngizokukhombisa ukuthi ukuthanda ngami. Awusithanda. Awuthele isiphuzo idala. Into engizokwenzela wena manje isimanga esikhulu kakhulu. Ushada. Konke engifuna ukuqala ngayo, ngifuna ukuqala ngibona abakini. Ubona abakini. Khokhe. Ke manje sihlale ndawonye kube mina nawe sapho umzulu omkhulu ungitholela ingane. Ungitholela ingane wakhela umazakhele. Hawu. Ube mkhulu bakusasa. Sho kanje? Sefekile man, shaya. Ngapusha ngemoto bafethu asizwa Hey, sufike ngempela. Ya, ndoda wena. Hey, wena ngithemba man. Okay, uzoqhubeka nje. Mina ngizochayela imoto. Ayilungi. Wenzani manje? Ufuna kwenza lento okutshele yona, kungenzeki kokunye. Sesiyahamba manje siyothola imali manje. Wena ngifikisanga. Asanga. Ngihamba na uma umlaleli basi izinto zonke zizohamba kahle. Kodwa ngiyajabula ngoba ubuye nayo imoto. Okay, sir. Bafowethu sinenkinga. Sekufika isigebengu la sathatha imoto yami sihamba naso. Ufuna ukuthi nisiphuthumisa emaphoyiseni. Epolice station. Ukhupha imoto. Sithatha imoto ngihlezi lapha. Nomngama manje. Hayi ndoda, sinasizwe emaphoyiseni sizokusiza. Hawu. Afe. Awuboni. Hawu, siyabonga. Shona. Hawu, siyabonga. Ya madoda, naye indawo esibheke yona, bona nenze njani?
Sewenzile umsebenzi. Zap. Uzohlala la. Sobuya emva kwemizuzu emithathu. Ushiye icebo ivulekile. Yezwa boss. Uthembeke ndoda. Sobuya ngoshesha. Yezwa. Sharp. Yebo nomzana. Oh, uwe nomzana. Ngikhohle ukufaka abafayela esefeni. Inumber 11161. Yebo. Ngiyabonga nomzana. Kulungile. Ngiyabonga. Sikhomba isefo lapho sikhona. Khomba isefo lapho sikhona. Khomba isefo mnumzane. Isefo la sikhona. Angisazi. Khuluma sheshe uzofaka manje. Kade umnumzane wakhe eshaya ucingo manje siswini. Ngokutshela kulokho sike. Sike isefo sangalo wena. Silapha ekhabetheni. Imoto yami le. Nansi imoto yami. Yona impela phela ngiyayazi. Imoto yami le. Le moto ivule zonke icala. Noma kanjani ukhona phakathi. Imoto yami le. Ngiyayazi imoto yami le. Yona impela ngiyayazi. Hey, Inspector. Buka. Le moto ivule icapha zonke. Ngiyakholwa ukuthi ukhona phakathi. Futhi mangibuka ngesengathi imi phambi kwesitolo. Imphambi kwesitolo impela. Mina ngihlangene nayo yonke into enisho. Mina ngifuna imoto yami nje bokuphela. Ngifuna ngizama ukuthi ningitholele yona. Kulungile. Kulungile sizoyithola shona phansi ngekhanda aze bakudubula ikhanda. Sizoyithola imoto. Avuleka isefo. Lothi mali. Iphi mali? Unkosi yami. Uyafa. Unkosi yami ncede.
Ngiyakubona. Iphi imali? Sizwile ukuthi imali ikhona lekhaya. Angazi. Awukhothami inyapa ngincede. Khipha imali sizwile sitsheliwe ngale mali lekhaya lekhaya. Khona imali sefu. Iphi ayikhona?
Sengidala ngale mfanhlanu. Sengidala ngikwazi ngabe ngibamba. Sengkhulile. Ngicela ngithathe ingubo zakhe. Bathulela abanye namhlanje. Bavale phakathi esitokisini manje. Wena uqhamusa usuqonza amanzi ngathi ikati kade ngene esidingeni nje kwenze njani? Bese ngimtholile. Mseshu uphuma apho usumazi sangathi ikati kade libhuthe esidingeni nje. Sithi isigebe ubamba ngani isigebe? Ngisho ambamba. Bale wangena olwandle. Awuzwe. Ubaleka ngeno lanje mina ngibabambile ababili base stokisi njengoba ngikhuluma nawe. Kodwa wena ukwazi ubamba umfana omncane. Yinda. Imjahili. Wabaleka. Amjaha. Wabaleka ngeno olwandle. Bengeke ngisiya isigebe mangisibona sibaleka. Befuna ngisijaha sabaya sawungena olwandle inspector. Ayinto bengayenza. Ngizokwenza njani manje? Futhi ufundana naphepha umsebenzi ungahambi uhambe. Ngibona ubamba isigebeyo. Angikwenza umsebenzi. Ihamba kanjani report la madoda la? Hayi, ngibhalile yonke. Asesitokisini. Ya, ngibhalile yonke. Ibhalile? Ya. Awaseke. Sengizoyitype-a ke manje. Ngoba wena awukwazi ngisho ukutype. Uphoyisa njani akwazi ngisho ukutype le? Igama, ubani? Jeff. Mabaso. Bata. Alright. Minyaka amathathu. Wazi ngalo umuntu ebezima. Bebenzishonke umnyakazo ngazo. Ndaba la ngibale leze bayisho kuphela. Omunye ubani igama lakhe kubakuthina. Ngathi ufuna isitanda sakho. Basa wathi awuzuya esikoleni. Exactly. Free. Hey. Wapi yana? Kwele. Sit down, 170.
178. Yabona ngiphazamisa manje. Waboshela umhlophe phambili. Waboshela. Akela. Wasoqala ngamehlo. Ubani ubhalayo? Mina nongiwena. Bulala umuntu. Kwangwaphi lo muntu obulala? Buka ngesibhamu. Buka ngesibhamu. Isibhamu. Ngapha bese naso ngizobona isibhamu. Manje calls angithi? Hayi, calls. Smith and Wilson. I called Smith. Inspector. When? Hey! You said. Thanks, I get you, Inspector. Wena ikida Wow. So lumfana omncane nje kwazi ukubamba umfana omncane. Simphulile phela. Wangashaya isibhakela ungahamba ukubamba ngenye phakathi Inspector. Shayela phela indaba. Shayela. Wena udla intombi le. Hey, ngangane boxing. Ngizilethile. Sengikhathele macalanga. Umbulali, isoni, ngiyeba konke lokho yini. Okokuqala ngebe imoto kababa. Okwesibili kuthe kusenjalo intombazane engithandana nayo yangitshela ukuthi ikhulelwe. Emva kwalokho ngisaxakekile kwadingeka kuba ngiphoqeleke ngenza ubugebengu. Lapho ngahamba ngaya ehhovisi lathishanhloko. Lapho ngafike khona ngantshontsha imali nemoto yakhe ngabaleka ngayo. Emva kwalokho ngathi mengifika egarage ngase ngingena ekhefini lapho ngafike ngathola khona iziphuzo ezibambiwe. Kusenjalo kwadlula umfana owayehamba ngesithuthuthi. Lo mfana wathi mengena endaweni la ezofike khona achitha amanzi. Ngamlandela. Ngimlandeliswa isizathu sokuthi ngibona amaphoyisa eza. Ngathi mengena khona ngimisele inhloso yami ukuyimisela ukuthola isithuthuthi sami. Ngafike ngamshaya ngesigqoko sakhe. Walala phansi. Ngangaqondile neze ukumbulala. Kodwa ngendlela ekwenzeka ngayo wafa. Ngaphumelela ukuthola isithuthuthi sakhe. Emva kwalokho ngahamba ngesithuthuthi sakhe. Ngafika izithandani zimbili ihleli. Omunye wabo owesifazane, omunye wabo ephuzile wesilisa. Lapho ngafike ngantshontsha imoto yabo. Ngenziwa abangani ababi engase ngihlangene nabo. Ngizimisele ukujoyina bona. Kwathi mekufika ezingeni lokuba ngeba imoto yabo. Balanda amaphoyisa sengebe imoto yabo. Kwahamba amaphoyisa azama ukungithola. Ngokuzitshena mina ngokucabanga kwami ukuthi nginobuqili. Ngabaleka ngalendlela ukuthi iphoyisa laze lahluleka ukungithola. Kodwa manje ngizibonele ukuthi angisafanele ukuphila ngaphandle kungcono ukuboshwa. Ngase ngizilethe ini nobabili. Ingakho ngiphambi kwenu.